Nangempela, emva kokuzulazula okuningi, nakhona ngingafuni ukubonwa yilabo ebebengalele ukuba ngivuke. Ngigcine ngiwubonile umnyango phezu kwawo okubhalwe ukuthi Intensive Care Unit, ICU. Ukhanyiswa kakhulu naye lo gesi ohlelelwe ukulenza licace bha igama lawo. Ngidudule isicabha ngesinono. Ngilunguze ngiyaluzisa amehlo phezu kwembhede eklele lapha ngaphakathi. Inyantisa umzimba nale ngiyibona lapha. Lapha kulela abantu abanye obona ubabuka nje ukuthi sekuyithemba lobala nje ukuthi basangavuka. Benzeni kodwa njengoba benjena nje. Kukhona ababhandishe cishe bonke ubuso nekhanda. Ibhandishi leli ukusho nje ukuthi limhlophe. Aliseyukuphinde lubone umbala walo wangempela. Akusakholakali nokuthi bukhona kwabona lobo buso ngaphansi kwalo. Akusiyona indawo yabaphilayo lena. Laba bantu abaqumi nokuquma. Kuthule nje cwaka. Ubutwitwitwi bemishini le ebhanyaze endongeni ixhuma amapayipi phakathi kuwo osekucaca nje ukuthi kugobhoza impilo yokwebolekwa. Umzuzu umuntu ephefumula usuwudumo kuNkulunkulu. Abanye babamba umndondo ngomoya wokugcina okuyothi banganikezela aphefumule kakhulu alale umlalela wafuthi eshiya ngemuva izalwane zakhe ihlobo nabakhethekile kuyena. Kungifikele ngiselapha nje ukuthi ey impilo le yethu ifanele ukuba siyonge siyivikele, ikakhulukazi uma kuyona kukhona sebencike kuyo ukuze neyabo impilo isimame ihlahlame. Ey ngoba ngempela singatshakadula nje njengamatholo uma igazi lisashisa. Iqiniso lithi sicashe odakeni oluwohlokayo. Ubumbe saziwa ngalo luyancikisela. Luwe lubuyele ezaleni la olwahlanganiselwa khona mhla umenzi esizamela indawo kwamhlaba. Phela inyama ingubo esaqokiswa yona esangweni mhla sifika kuleli. Kwathiwa kugqokwa yona uma siselapha. Sidinga yona uma sizodla ukudla kwalapha. Siphuza amanzi lapha. Yingakho nanoma sesibuyele emuva kuye kufuneka ukuba siyikhumule. Sibuyele kwesasivele siyikho umoya. Lapho ke sisuke sesiyozibuka kwesakhiwa safana naye umoya. Iyangijulisa le ndawo. Kwehla unyembezi uma ngikhumbula ukuthi konje ngimphoxe kangakanani owasidalayo ngokuvumela amehlami eduke phakathi kwale mihlambi yezithombe zasezweni. Angangambona nalapha eziveza ephakathi kwemifanekiso abezwe abayibona abayichaze ngokwezwe, kanti siyiphethe inswebo nensosha yombazi omkhulu ongumnikazi wale mimoya esiyiyo. Ngilwesule nalo selufuna ukulandelwa isibibithwane. Kunomunye nguze uvuka lapha kimi ngaphakathi uma ngiqaphela ukuthi sengikhohlwe kangakanani okokuqala ngaduka nokugcina. Pho uphuzethu lapha alimfanele leli gumbi, ikakhulukazi uma ezongena kulo ngenxa yami. Ngiwaphonse futhi amehlo. Ngisancikile lapha ngasemnyango, ngigobodisile wena owabona umuntu ezokwenana impuphu. Umzimba uyangesinda. Hleze ugcwele bonke laba bantu okuyimanje angazi ukuthi bakusiphi isimo. Njengoba bonke nje ubabona ngothi lwabo bese imone eyidinga mina. Nakhona ngingazi nokuthi ngiyosiza ngani. Cha, mangitotobe ngiyeke ukumbheka ngamehlo. Mangiyaluze negumbi noma ezembozile. Kodwa ke uye lo. Ngibona ngenwele zakhe. Ngiyalazi phela ikhanda likaZethu. Lungithi heqe uvalo. Ngesinono ngisondele ngasekhanda lombhede. Ithatha umhlabeleli ngokushesha inhliziyo yami la ngizwe igazi lingishiya. Sizwile ukukhala kwabalahlekile, siyabathandazela, Nkosi mabaphile. Lona yithambo lamathambo ami. Ngizwe egazini kimi ukuthi uyinyama yenyama yami. Ukhuluma kimi lo noma ethule. Ngelula isandla ngelokufuna ukumembula ingubo. Mnumzane, izwi emva kwami, ngethuke ngiphenduka. Awuvumelekile ukuba la ngokungemvume. Ubukhona bakho bubeke engcupheni impilo yalabo bonke labo bantu abalapha. Ungadinwa. Ngizocela ungiphumele. Ushuma lomgxosha wensizwe eyondlekile kubonakala nje ukuthi ayilindeli impendulo. Isenzo kuphela. Mnewethu, ungadinwa. Ngisondela kuye ngelokuzincengela. Hhayi, cha, ngisiyena nomuntu osheshayo ukudinwa nsizwa yakithi. Kuze kube ukuthi lokho engisuke ngikucela kwenzeke. Ilapho-ke esiphambana khona. Angikulandele. Isho lensizwa ishaya isiqwayi sayo kulesi esinye isandla, wena owabona uMantshingelane omkhulu emzini weyinsizwa. Ngizindele. Angifuni ukukududula. Okokuqala ungene ngokunge hawu. Ithoba izwi nakhu seyivele zazehlela kimi inyembezi. Lalela-ke, makube imizuzu emibili kuphela. Umsebenzi wami. Ashikizele eya ngasemnyango. Ngibuyele kuzethu. Namanje usayimbozile. Ngifake isandla. Siyabanda isihlathi. Ngiphenye ingubo. Ulele ngohlangothi. Ntombi zethu, aphenduke elele enjalo. Alala abheke phezulu. Babe, ngigxilisa iminwe yami phakathi kwesihluthu sezinwele zakhe. Vuka mntakwethu. Imini usizwe sonke. Awavula phinda wavala amehlo. Angayenzi leyo nto. Ngibeke isandla sami esiphongweni kuye. Jehova mnini wamandla onke, uNkulunkulu wezethembiso ezingagodloki, yise wamakholwa, yise kaAbrahama, nangowesifazane ongibumbele yena, usokhukhwini lokufa. Uthe kumahubo 41 verse 1, uyakumsindisa osukwini olubi. Wathi uyakumlondoloza, umphilise, awuyikumnikela entandweni yezitha zakhe. Mphaseke Nkosi kulolu cansi egula, uguqula ukholo lwakhe. Ungumfanekiso esengizibuka kuwo uma ngifuna ukukunikeza udumo. Uyisakhiwo esihlelela intokozo nokwenama kwami. Ngiqalekisa umoya wokufa kuye. Ngiyala ingelosi yomoya wobumnyama emengeme. Ngomoya wakho ngiprofetha ukuphila phezu kwakhe. Mupha amandla okunqoba ukwehluleka. Umphulukise avuke namandla amasha, agijime exoxa indaba emnandi kaThixo wamkhipha emaketangweni kaZibophe. Nginxusa ke ngiqaphela ukumfoma esiphongweni kuye. Ngivula amehlo avaleke kanye nawakhe. Ngizwe umuzwa wenjabulo emoyeni wami. Ntombi zethu, ngimphulula futhi. Sizwe sonke ngomoya ophelayo. Buya. Ngimcwebisela amehlo. Anginalo nje imuva. Ahilwe ngamathe akhwehlele. Ngikhona. Ngisho ngibamba izinyembezi ngezinkophe. Uyaphosisa. Emfonyoza izindebe zomlomo. Ngiqinise. Ngiyabonga. Uzethu elula isandla engivala umlomo ngomunwe wokukhomba. Ngiyabonga ngalokhu ongenzele khona sizwe sonke. Inkulu impi engiyilwayo, nakhona ngiyilwa ngedwa. Ngesivinini lukopozela endlebeni unyembezi, ngilunqande ngomunwe lungakangeni. Yilo lodwa ngilubuke, ngiqaphelisise ubumsulwa nobumnene nokucweba kwalo njengoba lomele esandleni sami nje. Ngangithe ngiyophelela kuwe Sizwe, futhi uma ukhumbula kahle konke okwami okuyigugu ngakunikela kuwena. Ukhuluma ngomoya ophelayo mntakwethu, ngiyazi. Ngisho ngikhumbula umqansa engawukhwela ngimdayisela icebo lami naye siwumuntu oyedwa. Kimi wazethula umuzo wayo, ngazabela ukuba ngokuvuka kwawo. Ngashintsha amaphupho ami Sizwe, ngawalumbanisa nawakho. Yize ngase ngiphambidlana kunawe, ngahosha izinyawo ngifake endleleni eyodwa iy'fiso zami nezakho ukuze singashiyani. Ngazilibazisa ngawe Sizwe, ngazibambezela ngawe Sizwe sonke. Ayethi sikhanda, kodwa wenzeni? Wenzeni Sizwe? Qho ngesikhathi la ebengikudinga khona, aqale futhi abibitheke. Ngingacha, ayikho into ongayichaza Ngcobo. Ah, lengane, ayikho into ongangichazela yona Mapholoba. Ngizokhala-ke yazi manje. Ngijikele Sizwe, wangijikijela ey'theni, wangithumela esihogweni. Nala sengikuthwalela amacala akho, ngiyimisele ukungena nawe kuwo. Wena wenzani? Wangishiya nawo. Anikezele zethu Sizwe, ubaba ungilahlile. Ngiyintombazanyana yeminyaka eyi-17 nje kuphela, angiyazi impilo. Bese ngiyakha ngawe, bese ngiyakha nawe Sizwe. Uwe kuphela Sizwe obusunginikeza umndeni wesibili. Ngakho ngikhetha ukubalekela kuwe uma inhloko yokuqala ingilahla. Bengiza kuwe njengenhloko yowesibili engizifisela wona, nawe wangilahla. Ubuthi angiwenze njani lo mbungu ozibiza ngawe lapha kimi? Ubuthi ngiwuthwale ngani lokhu amandla ungincishile nje? Ubuthi ngivele ngimvala umlomo zethu. Anyikinye efuna ukuqhubeka nokukhuluma, ngimbambe ngingasafuni aqhubeke. Kumele ngimazise okuholela ekuthenini ngigcine ngingakwazanga ngiyeke Sizwe, Sizwe edlebeleka ngingavumi. Hey wena mfana, iphoyi wenzani? Liza ngesivinini lifike lingigxavule ngesankahlo. Kanti uzokwenzani la wena? Lingiphakamisele emoyeni. Cha mne wethu, akusikhona lokho ocabanga ukuthi kuyikhona. Lalela la, lingene emlonyeni. Ayisekho into osazongichazela yona wena. Wena kuvela ukuthi weqe kwelinye lamagumbi ngale, kanti weqa nje ufuna ukuzobulala umuntu. Lingibeke phansi. Sesingaphandle manje phambi kwayo i-ICU le. Cha mnu, uthi cha ukuthini? Uyazi ukuthi akukho sangakusho manje njengoba icala lonke likudla nje. Wake wezwa ngamakhamera wena? Ihlohloza iredio yakhe ephaketheni. Dlamini, Dlamini, ngena over. Afake isandla ephaketheni eyiphendula. Usangixhakathisile ngalesi sodwa. Receiving control, receiving over. Ephefumula ngokungamandla. Benyukela kuba bomthetho. Ungabe usasuka nomsolo lapha. Over. Captured control, captured over. Kulungile. Liyeza nethimba elizobheka umonakalo kumgwila ngoba uma sihlisa amakhamera aveza ukuthi uqala ukumklinya efika lapho umsolo. Bengingamkinyi, bengimthanda. Thula wena, thula. Captured control, captured. Over and out. Ebuyisela u-over wakhe ephaketheni. Waze wamncane mfana wami nezandla zegazi. Yini? Ngingakaphenduli siphazanyiswe umsindo wesigadla esiqhutshwa onesi ababili abeza bekhwabuzela. Balandelwa udokotela ngemuva bazongena lapha e-ICU. Kudluka unogada engihudulela ngaseceleni nakho simi phambi kom. Hayibo. U-Anele phela lo ozofakwa lana. Ngenani masinya, ngenani masinya, we are losing her. Udokotela eyalelo nesi laba abaqhuba isigadla. Ngizwe isigaxa senxebe enhliziyweni yami. Ngizama ukudlubulundela ngilandela lenqo. Ucabanga ukuthi oh kwangcono nanka amaphoyisa. Ya. Uwo kade uqina umuntu. Uwena kade uqina umuntu la ngaphakathi. Iphoyisa elungusigaxa mabhande. Ngemuva kwalo kumoza kwabo nemgxusha yezibhamu.